kunzima ngeke ngize ngikwazi. Isizathu sokuthi ngithi kunzima ngeke ngize ngikwazi ukuthi abantu besifazane uma ngabe behola kangcono noma umuntu wesifazane ophila kangcono kube nezinto akathi mayizenza kuwena njengendoda ekhohle ukuthi uyindoda. Yo, what up, good people? Likamalama Umcebozi vocalist. As you see, today we are outside on the street. Siyobuza abantu ama question a few. So today siyobuza abantu ukuthi ngabe as umuntu wesilisa ungakhona na ukuthandana nomuntu ohola kangcono kunawe. If uzokhona yini indaba? If ungekukhona yini indaba? But without wasting any time, cabanga ukuthi sibangene sibabuze. As umjida, I know ukuthi sina amajida sine pride, ne? Yeah. Wena as umjida, will you date someone who is earning more salary than wena? Depends. For me, depends. It depends how? It depends on the type of person that I met. Okay. On how is she? Because as I can say, my man, it depends on the human itself. I don't see any problem with the woman earning more money. Okay. So, yeah. Ngowami ne, nokuzwa amajida ethi if intombazane ihola kakhulu, sometimes ya controller izinto ekanjalo. So as wena will you feel comfortable as umjida to be controlled by angeke ucontrol indoda ayilawuleki. but awunamali mfethu, awunamali? Cha ngizwe ngikhona. Isizathu mhlambe angazi noma ungakhona ukusinabela. Ngicabanga ukuthi mhlambe ngangithatha kancane nasendlini. Angeke ngithathe nje like serious. Ungajola yini nomuntu wesifazane ohola kakhulu kunawe? Lemise mhlambe wena umsebenzi wakho mhlambe udoba, like mhlambe ugeza imoto ekhaya wash nje. I'm making an example, not ukuthi mhlambe lo msebenzi udelelekile. Yeah. Then ujola nomuntu mhlambe ohola kakhulu kunawe, wena ungakhona nokuba ku relationship nomuntu kanjalo? Ngeke ngikwazi. Isizathu Ngokuthi uzoba nempakamo. Yabo. Ungeke ngithathe njengomuntu wakho, yabona. Futhi ngeke azangincenge. Kodwa ngithi ukuze ube ku relationship nomuntu ususwe kuumuntu mhlambe suke sen understandana wena naye ukuthi cha umuntu wami lo unje singakhona ukuphilisana mina naye. Bese iqala lapha ngithi indaba. Ukunje okokuqala angikwazi ukuthi ngathandana nomuntu osebenzayo. Inkinga ileyo. So ngeke makumama engasebenzi. Ihlala ekhaya. Ezimsebenzi zasekhaya. Umsebenzi wasekhaya ngoba isikhathi sokusebenza umsebenzi wasekhaya ngesithole emakhe uyasebenza. Cha, I think ngichazelekile lapho. Yeah. Ungakhona nani ukuba sebudlelwaneni nomuntu ohola kangcono kunawe, futhi if uzokhona yini indaba? If ungeke ukhona futhi ungichazele ukuthi yingani ungeke uzukhona. Ngeke ngikhona mina. Ngoba manje into eyinkinga abantu besifazane uma enemali eningi nawe ngathini akanandaba nawe, ayikho into angayilalela from kuwena, yabo. Noma athi usumtshela ke noma abe uyajola noma abe wenzana, ayikho into ongambonisa ngayo, yabo, because akakuncengile, akanandaba nawe, yabo. Ngoba yena, yabo, uzobona ukuthi vele akakuncengile, uhola kahle wena noma ayikho vele into ayidingayo, yabona. Okay. Sibukelele mfethu esikhathini samanje. Yeah. For example, yabona ukuthi siphile esimene esikanjani kurafu mfethu. Yeah. So do you think wena if ukubheda esayidini lakho kuyinto right ukujola nomuntu onaye okuleyo level okuyona? Awuboni mhlambe ukuthi kungcono mhlambe ukuthi hayi umama at least yena uhola kangcono kunawe? Wena into isikhalela impakamo kuphela. Mina ngikhalela lokho kuphela. Okay, I know. Ngichazelekile. One mistake uyakushiya uyahamba, yabo, akanendaba nawe. So umuzwa wakhiwayo kanjani? Cha, ngozwa kahle mfethu. So indlela ochaza ngayo wena uchaza ukuthi wena you can date someone who is earning more than you, as long as lo muntu lo ni engagana ngendlela right. If we meet at some level nje sikwazi ukuthi sibonisane, understandana. Ungakhona ukuba ku relationship nomuntu ohola kangcono kunawe. If ungeke uzokhona isiphi isizathu? If uzokhona futhi isiphi isizathu futhi esizokwenza ukuthi uhlale noma ubone ukuthi uhola kancane kunalowo muntu ku relationship naye? Mfowethu, impendulo yami ithi mina ngesingami kunzima ngeke ngize ngikwazi. Isizathu sokuthi ngithi kunzima ngeke ngize ngikwazi ukuthi abantu besifazane
uma ngabe behola kangcono noma umuntu wesifazane ophila kangcono kuke kube nezinto akathi mayizenza kuwena njengendoda ekhohle ukuthi uyindoda ngizwa kahle uthatha advantage ukuthi yena uhola kangcono uyabona mina ngesingami ngazi njengendoda kufanele kube yimina uprovide endlini so uma ngabe umuntu wesifazane kuyena ohola kangcono kunami kushuthi sekuyena indoda la endlini financially uyangithola so mhlambe kwabanye abantu kungenzeka mfowethu bayakumukela kodwa mina njengendoda yazi isitori sayo angeke ngize ngikwazi no ngizwa kahle It's a bit tricky. Yeah, I think I can. Because I mean, like, empilweni mfethu angeke sifane, yabo. Namalebele mfethu angeke afane. But if the lady gonna respect me, I don't have a problem. Because a lot of guys they say you has like if the lady is earning higher, no respect very but different. But if the lady gonna respect me, I don't have a problem. I'll definitely go for it. so wena awunayo lento ukuthi umuntu ohola kakhulu uzoqala acte somehow ngeke azakunikeza respect and when as an African man you want to be a leader, you want to control everything like when you don't have that mindset. No, abantu abafani ne. That's why I'm saying that if she respects me, if respect I change, anginankinga. But if ngibone vele doesn't know, now the respect has changed, like treat her differently and stuff. If that has changed, well, I'm leaving. But if she still respects me, I'm good. So wena ngokwakho kuzodependa Yeah. ukuthi nikwe relationship eme kanjani. Exactly. Okay, now ayingizwa kahle bafana. Mina ayingeke impela ngeke ayi. Okay, ngeke ukho. Ayingeke ngikho. Okay, I know. Ngiyakuzwa bafana. Ngibonga isikhatsi sakho mfethu. Ngiyabonga mntaka baba. Number 1. Bantu abahle abantu engibathandayo igama lami uMcebosi Vocalist. If you are new to this YouTube channel, please mntana sekhaya ucindezele i-subscribe button and also i-notification bell so that you'll be updated all the time. Must post i-video entsha kule channel. And ngicelayo ukuthi please comment, like, share the video so that izoreach abantu abaningi. By doing so uzoskimfizela ama-chance ukuthi i-video yethu ithole ama-views amaningi and also algorithm isuggest i-video yethu to more people. So uma ungenza lokho nje singabonga kakhulu uNkulunkulu enkosi siyamthanda nibe safe wherever enkhona siyabonga.